Sanibonani. Ake ngicacise la. Ngikubeke nje kucaca. Abantu abaningi bayangibuza ukuthi Mbatha, ufuna ukuthi indoda njengoba abantu bewu8 billion emhlabeni, njengoba ama-Muslim ewu1.5 billion, wonke lo 6.5 billion uyanhlanhlatha uhamba ebumnyameni. Ake ngicacise kahle ke ngani zakwethu nizwe kahle. Akusho mina kodwa kusho umbhalo. Okay? Ngizoninika incwadi zibe 2 noma zibe 3. Okay? Mina ngikhuluma into engiyithole embhalweni bafowethu. Right? Exodus 20 verse 3. uMarko 12 verse 28 and 29. Bese kuba uIsaiah 44 uqale kuverse 6. Ngale mibhalo le engikhuluma ngayo, yiko ngikhuluma kanje. Ngifuna ukuthi nicaciseleke kahle, ungilalele kahle ke manje. Angifosti umuntu ukuthi ayizwe lento engiyishoyo. Angifosti umuntu futhi ukuthi aphume enkolweni yakhe eze ngapha kuIslam. Angifosti umuntu, kodwa mina engitshela kona, ngikutshela nje into ewungqo. Ukuthi uyayithatha noma uyithatha. Lalela ke. Uma ngabe wena ungumKristu, ukhonza uJesu, lalela ke. Awukhonza uJesu, ukhonza uSathane egameni lika Jesu. Uma ngabe ungumNazaretha, wena ukhonza uShembe, awukhonzi uShembe, ukhonza uSathane egameni lika Shembe. Uma ngabe wena ukhonza amadlozi, awukhonzi amadlozi noma amathongo, kodwa ukhonza uSathane egameni lamadlozi noma egameni lamathongo. Uma ngabe wena ukhonza uKrishna, amaHindu ke lawo, awukhonzi uKrishna, kodwa ukhonza uSathane egameni lika Krishna. Uma ngabe wena ungumRoma, ukhonza uMaria ocwebileyo, awukhonzi uMaria ocwebileyo, kodwa ukhonza uSathane egameni lika Maria ocwebileyo. Uma ngabe wena ufakazi kaJehova, awukhonzi uJehova, kodwa ukhonza uSathane egameni lika Jehova. Ngicabanga ukuthi lento manje sengiyicacisile. Based on le mibhalo le engikunikeze yona, ukuthi la ilaha illallah, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah, umvelinqangi, umdala weinsuku, umdali weinto zonke. Ngaphandle kwakhe akekho onelungelo lokukhonzwa. Awunalungelo lokukhonza lutho ezulwini, lutho emhlabeni, lutho ngaphansi komhlaba. Ngalawo mazwi layo ngicabanga ukuthi abantu ke bacacelwe manje. Wonke lo 6.5 billion uma ungakhonzi umdali weinsuku, njengoba esho kumaHubo 24, umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo, ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Ngubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova na? Ngubani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Yilowo onezandla ezingenacala, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongafungi ngenkohliso, nenhliziyo ehlanzekileyo. Injalo nje bafowethu, i-straightforward, ayidingi rula. Seningaqhubeka ke ningithuke, ningitshela ukuthi ngilahlekile, ningitshela ukuthi ngilahla amasiko. Angibabalanga abanye, vele laba abazikhonzela uSathane. Ngibale laba abakhonza uSathane bengazi. Abazikhonzela uSathane vele angibabalanga. Injalo ke bafowethu, seningaqhubeka ke nikommente ngendlela enifuna ukukomenta ngayo, kodwa uzwile ungetshe. Cabanga ukuthi umbuzo wenu ngiwuphendulileke namhlanje. Angibonge. Nkosi inivula amehlo, inivula ingqondo, iniholele endleleni eqondile. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.